Siphinde sinibingelele kwikhaya TV2. Wena-ke uqalayo ukungena kuleli khasi siyacela ucofa ibhathini usubscribe khona uzohlezi uyithola iy'ndaba njengoba zinjalo. Sibika sesemla cinema. Lapho kuneprogram ya-MK yaka-Disaster bekhombisa ukucishwa komlilo. Wena okwakho nje ukubukela le video elandelayo. Bafowethu noma bengathini uncamalelo uliphethelelizwe noma sebengakhuluma bakhulume bathini ingapho sithi MK uhamba phambili abatetela uZuma baliphathizwe bathulekile ukumqeda Zuma uhamba phambili ayeye mkhonto ayeye Mandla, Viva, MK Viva. Sinibingelele lapha emakhaya ababukeli sabiso lokwakhumede okweyouth. Namhlanje lana sine program ePhasphogungula Zone eMlazi. Program yethu iko disaster fire awareness. Sithi lana soxwayisa abantu ngokumlilo nokubhubha kwezinto nje nakade kwenzeka emakhaya Nkosi yami kulimala izindlu ngomlilo. Namhlanje siyanisondeza umkhonto wesizwe ukuthi sondelana nizolalela. Umkhonto owabantu wethu sonke. Uyagwaza umkhonto uthi waza mkhonto kwaza. Waza mkhonto kwaza. Okay. Isambulo Gospel Choir, Isambulo Gospel Choir bazosisa umuntu emveni komuntu bese singena inkokheli yami la. Hayi kodwa ngalilethe noma bekuthiwani isholo zekhona umsholozi uye kunjalo siyofalafu efako lindile manje silinde ubuholi size khona la esinema siye yonke into nje izophelela khona semandleni Manda morning so pay wa komanda Sekunjalo. Komanda Morning kom.
Hey. You live by an example. There's no rain for them. There's no rain, just when an activity ends.